Hi there, Sanbonani Moleni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate it. Uthando nesimbu siyaxoxa indaba ingomangwabe kuthiwa fanele ewine makuba khona ama-nominations ethole for best words guys, ngoba khona le eyamayeni ihamba yodwa uma ngabe kulandela isupporter ubani. Ngisazoyifuna ngiyaxolisa, kodwa ngifuna ukuphendula lo sesibona ngani ukuthi uma ngabe uya-act. Yabo season 4, u-5, u-6, u-7, u-8 ophela manje, because uma ngabe uqale ku-season 4 ukuvalelisa into eyenziwa abantu ke ku-social media account yamangwabe. Bambonga ke odade, thank you for choosing yourself, thank you for 1 2 3 4 5. Akakaze aphendule. Yabo uma ngikutshela ngalama-comment bebesuke bemncoma abantu bembongela, bemtshela ukuthi le journey injani. Akakaze aphendule from season 4 to season 8, u-8 kuphela manje. Yes, akayena umuntu e-social media, kodwa uyabona ukuthi phela manje naye support uyayithola. Le nto ingena ku-comment section yakhe, ingena ku-social media account yakhe. Abantu besifazane abaningi laba bathi we are standing with you, wara akasho lutho. Abanye bathi kano your worth kuyaphileka, akasho lutho. Sabona lapho ukuthi kuthe sekuzoshuthwa u-season 6 ila esimbone khona ku-Sunday Sexy Love, la wayehleka khona uMseleku emtshela ukuthi izinto angazithanda ezenziwa uMseleku ilezi zokuthi usaney'ntombi ey'ningi, ngaphandle kwalokho ayikho enye into eyinkinga. Sase siyibuza ukuthi-ke if ayikho enye into eyinkinga nje naye ube yi-girlfriend kukhona abantu abangaphambili. So le nto le mayethi iyona nto mhlambe eyinkinga manje kodwa ebekhona asiyiboni kuyinto eminyakazisayo. Uyabo, ukungaphenduli kwakhe ethola i-support ethini, ethi i-support yabantu abathi makuhlukaniswa simnawe. Ethola nje lolo thando lolo ne-support engasho lutho, ngoba bonke labantu abebekhuluma ukuthi thank you for choosing yourself bebekhuluma ngokuthi useyahlukanisa, bebephawula akaze esho lutho uMangwabe. Wabuya ku-TikTok after season 5 or 6 yila yenza khona ividiyo futhi noMseleku, kwathi laba bathi ngihambile kaMseleku ngisekhona. Kwafika igumbi lamakhosikazi ngoba season 1 uqale waphela engekho, kwabhalwa kwathi uMangwabe ubhizi kakhulu ukuthi ashuthe le TV show. Namanje-ke uMangwabe uthe indlu ethengwayo eyabantwana, yena akazukuba khona. Nanga noMseleku nesithombe sibone lapho ukuthi ke vele mina into engiyibukayo ngokuyibuka ngokomqondo we-TV show, film industry or ukwakhiwa kwe-TV show, uMseleku kufanele amake i-register, emake onke amakhona. Leyo nto yenza ngamakhosikazi akhe. La makhosikazi asaphothelwa izinto ezahlukahlukene. uMangwabe-ke umile kuleyo ndawo, yingakho iy'nkulumo zakhe azipheleli. Akasho futhi, asisho ukuthi phela ukuhlukanisa into elula ongavele uyibhadlaze ku-TV kanjalo, kodwa uyayibona inkulumo yakhe ukuthi ukuphela kwayo iwu-half kumuntu othi sengikhathele ngiyahamba. Nokucikeka kwakhe uyakubona futhi ukuthi hhayi waseseyakhathazeka manje kanti usahleli. Sibone lapho ukuthi hhayi le inoku-acta phakathi, kodwa-ke ezinye izinto-ke azimnandi. Nathi nje sesiyilalele sesisho ukuthi indlela yokukhuluma-ke, kodwa ngisho ngasekuthiwani masizwa uMseleku indlela akhuluma ngayo kwezinye iy'ndawo iba nento yokuthi kube sengathi uyam-undermine uMangwabe ngoba yena wathi ngeke ashade nomuntu onengane, uMangwabe unengane, yabo, kwezinye iy'nkulumo zabo. Kodwa ukuthi sikuthathele ukuthi uMangwabe uya-acta, mina ngithi le yokuthi akaphenduli kuyona yonke le support ayitholayo eqondene nokuthi nakho kuyaseparate. Akakaze asho ukuthi thank you, akakaze afake iy'nhliziyo,
Akakaze nje Phawule from season 4 to season 7 abantu bemsupportile bemile omama bathi simnawe sithanda wena wenza into e-right yena vele athule. Okusho ukuthi uyazi ukuthi akayenzi leyo nto. Sikubacabange kanjalo. Bengizophendula lokho. I-award kufanele ukuthi ayithole ngizoyifuna ukuthi ibizwa ngani kodwa ize emuva kwekaMayeni because uMayeni uze endlalile ebese engasikweleti. Wazivula uMayeni phambi kwethu, wazibeka ukuthi izinto angazithandi wayeshilo. Uma kukhona umuntu osithembise into wangayijika uMayeni. UMayeni washo kwi-high tea party ehlelwe uMacele wathi angifuni ukukhombisa into ekungeyona. Ngifuna abantu bebona ubuhle nobubi. Advantages and disadvantages esithembu. Abantu bengacabanga ukuthi into enjani. Ngaye ngezinto futhi ezenza abantu baqala ama-conversations amaningi yingenxa kaMayeni. Ngezinto abantu ebenze bakhuluma uthando nesithembu kwazi kwayophela ingenxa yaMayeni. So asikwazi ukumsusa nje phambili siyombeka emuva. Kungenzeka futhi vele obhala uthando nesithembu akuyena. Kodwa othatha ishow ayinise ngeenyawo because usinika into okwazi ukuthi yabo le into eyenzakalayo le. Osikwazi ukubona ukuthi baningi omama abakwi-situation la ukuthi i-support abayitholi ngendlela efanele kodwa bafela ngaphakathi. Kwenzeka izinto eziningi bafele ngaphakathi and leyo nto iyamlimaza umuntu. Yena kuyona yonke into ayikhulumayo kungabe i-tone yakhe injani, kungabe i-approach yakhe injani kodwa uyayibona ukuthi ikhona. Nomuntu futhi ayikhuluma nayo uyabona ukuthi le ndlela aphendula ngayo u-guilty ngoba lezi zinto uyazazi akakhulunyelwa inganekwane. So ngaleso sizathu uMangwabe uza emva kaMayeni mase kuwinwa. Kodwa ukuthi uya-actor-ke sibona la engabongi i-support ayitholayo makuthiwa uyadivorce kungathi abantu bayamkhethela. Sibona enza kanjalo kuba sengathi ukhethelwa abantu kanti abantu bakubambe kwi-TV show ukuthi into ayishilo. Singayivala ke le video. Bye.